Sure bafethu isibuyile idog kaGod. Ngibhekene nentsha namhlanje. Bafethu ngethemba impilweni iseyinde kulomhlaba. Asazi ngakanani kodwa biologically ngokubona nibasha sithemba ukuthi nisazophila isikhathi eside. So ngiyaniluleka ukuthi nithole iziluleko zempilo eBhayibhelini. Leziluleko zempilo zitholakala kakhulu kulezi ncwadi ezimbili. Incwadi yezaga nencwadi yomshumayeli. Incwadi zokuhlakanipha lezi. Just take time to read them. Incwadi zokuhlakanipha ke abacaniki beBhayibheli bathi siqondene nezimo phakathi kwesibeletho nethuna, womb and tomb. Phakathi kokuzalwa nokufa, birth and death. So isikhathi esiningi nisazosichitha la. Abaningi bethu senza ama-mistake amaningi. Ngebhadi abazali benu abavuma ukuthi benze ama-mistake. Mina ngiyavuma. Maningi ama-mistake engiwenzile empilweni. And I'm paying for them. Lithe elinye ihubo Nkosi sazise noma sifundise ukwazi noma ukubala insuku zethu ukuze sizuze ukuhlakanipha kwenhliziyo. Nginika ukuhlakanipha. Lezi zincwadi zokuhlakanipha ukuze nikwazi ukubhekana nempilo. Ningakhalakatheli emgodini esakhalakathela kuyona thina. Akuyona ifashion bakithi ukudlakaza imizimba yethu. Akuyona ifashion ukuthola abantwana singenazidleke zokubakhulisela kuzona nemali yokubakhulisa ngendlela eyiyo. Akuyona futhi into ephusile ukuthi singabi neplan ngekusasa. Singakhethi kahle izifundo esizoyifunda kodwa sikhethe lezi ezilula kodwa engadingeki kwi-job market bese later sigcina senkingeni. Akonto ephusile ukumosha imali. Imali ayidingi ukuthi izibe ningi noma iningi noma incane. Into ebalekile ukuthi uyiphatha kanjani. Ungaba nemali encane wenza into enkulu. Ungaba nemali enkulu dololo kungabi khona lutho. Cela nizifunde le ncwadi bafuthu izona nje kuphela. Mhlawumbe ngelinanga sobe sikhulume ngekaBen Sirach kodwa kwamanje nje ifunde njengenovel bese uthatha amanothi eceleni apply empilweni yakho. Incwadi yezaga, incwadi yomshumayeli. Now siyazi impilweni inzima. Nangaphakathi enkonzweni impilweni inzima. Njengoba kuhlasele lesihlava somsindo nasesontweni. Vele niyawuthanda umsindo. Yikho niya endaweni enithi ezokuzijabulisa. Isikhashana umuntu ophuma ezuzile kuleyo ndawo umnini wendawo yokuzijabulisa. Ngoba usuke sethatha imali yakho wena yebo ke kube intwana esikhashana nje iphilisa isidakamizwa sama-hour ambalwa but mayiphela injabulo makuphela nokudliwe ukuletha injabulo back to square one. Nasenkonzweni ke kuyenzeka inkonzo iphenduka inkwari. Lapho khona kujatshulwa kube mnandi kodwa ekugcineni ogcina ezuzile umfundisi. Mhlambe namakomiti ke lawantsho nje izimali zesonto. Yena he goes smiling to the bank or she goes smiling to the bank on Monday. Wena back to square one. Usalambile, usahlupheka, akhonde yaphambili kuwena. So, khona into esikhona lapha ya eBhayibhelini, incwadi yezenzo, chapter 20, ningaphosisa uverse 6 verse 9. Kuthiwa khona insizwa, umuntu omusha. Kuthiwa uEvitiku esihumushweni esidala kuthiwa uEutychus kulesihumusho esisha. Kuthiwa wayehleli elalela uPawulu eshumayela, ehlele ewindini. Ngoba uPawulu washumayela isikhathi eside noma wafunda isikhathi eside wazunywa ubuthongo lomfana noma lensizwa yafa. Baningi abantu abawayo bafe esontweni ngoba abafuna ukulalela isifundiso. Intshumayelo abanandaba nayo. Isikhathi sentshumayelo kakhulu nabantu abasha ubhizi uchofa ifone, ubhizi ucabangela izinyoni zakhe, ubhizi ucabangani, hayi ke kuqala ukuculwe. But ukucula isidakamizwa. Kuhle ukucula esontweni ngoba kwenza imizwa ithi kodwa kusuke kuyivusela imizwa ukuthi yamkele izwi likaNkulunkulu. Uthe ufathi ucele ongisizayo lapha ekhaya
eshumayela izolo, ukukholwa kuvela ngokuzwa. Ecaphuna incwadi kwabaseRoma, kholwa kuvela ngokuzwa. Uzwa kanjani ucula? Uzwa kanjani ukhuluma? Uzwa kanjani uchofa ifoni? Yebo, zwanini, ukucula nokudansa kuhle esontweni, kodwa it's a preparation for the bigger thing. Ake silaleleni uJesu usezokhuluma kwakusho iculo ehlasilizwa kuqala. So-ke bafethu-ke ngiyanicela, nempilo yithatheni serious. Siyinhlekisa kubantu abangakholwa, abaqhubekayo nempilo, babe nezinto ezinhle emhlabeni kaNkulunkulu wethu, bebe bengamdumisa uNkulunkulu wethu, thina simdumisa kodwa singenazo izinto ezinhle. Nasi-ke isaga sami manje. Wathini uBenedict? Wathi thandaza usebenze. Esami-ke ngiyisimilo sami ngathi namakatholika nabo bonke abathanda uThixo sithi sonta uphante. Angiphinde, sonta uphante. Qaleke leli sonto mfethu, zama ukuthile ongakwenza. Isandla sakho esikutholayo kwenze. Tshala imbewu njalo ngoba wazi ukuthi iphezumila, noma ile noma ileya noma izona zonke. Ungalindi ukwenza umsebenzi wejazi lakho nequalification yakho, enza noma omunye umsebenzi, for you'll never know ukuthi success yakho iyaphi. Choose wisely, take calculated risk. God will bless you. I can assure you for that. Sonta, uzwe izwi, uphande, usebenze ngegama likaYise benendodana namawacwebileyo. Amen.